Asembatsheni. Asembatsheni. Asiyama. Cho. Msinga kwa Dlamini buka Sicebe nathi ke sizokhala khona la ekhaya. So umfowethu ke besiphila naye music industry, bayazi ngabantu ke khona ingoma ke sayenza naye sasihlangene ngenhlungu siko wasishiya abazali bethu omama sashaya ingoma naye ethi mama wami ulale kahle album ngo-2023 if I'm not mistaken, or 2024 ila saqala khona ke ubudlelwane bami nabo. Kodwa nje okubaluleka kakhulu namhlanje ukuzothi dudu kwezihlobo nabangani nabalandeli bomculo South Africa yonke bese singamkhohlwa unkosikazi wakhe nezingane zakhe sithi dudu mama alohlangana ngehlini. Siyabonga kakhulu ke nanokuthi ke umndeni usivulele izandla ukuthi sifike nathi sizokhala siyimaciko ahlukahlukene kwimikhakha yonke ehlukene since nazi ke ukuthi mina ngiqhamuka besizwe sakwa gospel nathi siyakhala siqhubeke engewantwana sizothi dudu. Ngiyabonga. Khona ukuthi sesibona ukuthi nawe sesibona ukubuka khona ukuthi ngento oyenzayo umculo gospel ungesekho maskandi. Yebo, cha ngiyabonga kakhulu ngalokho mfowethu. Siphethe nje izithole ezimbili sizokhala mfowethu kwa Sicebe bese ke khona amagusha amabili lapha yana ngibonile ukuthi uSicebe ulinyakele igidangoma. So ngicabanga ukuthi kufikile emzweni wami ukuthi hayi manje singayikhohlwa ingane. So ngicabanga ukuthi nizongitshela direction eyakuboka Gupta. Uma ngisuka la ngizoshiya nje inkomo eziwuthula kwa Sicebe bese ngiletha amagusha amabili ke ngwathi Gupta silekelela umndeni wakhona because njengoba nje sithatha iqhawe since sithatha iqhawe sile lokho njalo silibeke silithathela phezulu lona lodwa. So siyacabanga ukuthi siye sikhohlwa nanokuthi khona ngegidangoma kodwa ngiyazi umusic industry wonke kwamaskanda ukhohlwa ngakhona. So nami ngithi angivele ngoba nami amaskanda uyangithinta ukuthi ngifikele enganeni ngifike ngishiya amagusha amabili ngoba ngiyazi ukuthi sizobe sikhona emncwabeni. Kufunakala abantu babone ukuthi cha umculo nje sibamisene kakhulu siyimaciko kungabikho igap ezovezwa ukuthi omunye wethu sewile. Ngiyabonga. Ay, bafethu, hayi kulungile.